njengoba usabheka lo mfanekiso oqoshiwe ngiyakwemukela kama kuphakisana le-channel into flick uhlezi kwintokozo nje ukuthi sikhulume nawe insuku zonke sibheka udaba lwamaphupho. Ungaqhubeka nje uyilandele i-channel uyikhulise indlela ongikhulisa ngayo, letha ama-suggestion uma kusho khona ocabangayo. Thina nje kafushane siyakuthokozela ukukhuluma nawe. So inamba yami ikhonela ukuthi ungangifonela, akunamigomo nemibandela, uyafona as long as uzofona mhlawumbe from 10 AM till mhlawumbe ngo7 AM or ngo8 up nge-appointment. Maku8 kusho usekhulumile ukuthi uzofona ngo8, but at least from 10 AM to 7 PM yabo ngifonele. When I'm not busy ngiyayibamba ifoni isixoxe an hour or more phela i-time yakho. So make sure ukuthi ufake i-time enough. So lokho sikwenzela ukuthi kungabi nomuntu ozothi yena akaphendulwa on YouTube mekabe, ngoba vele ngeke ngibe naso isikhathi sokuhlezi ngiku-YouTube yabona. So mangekho on YouTube inamba yami ikhona ukuthi ungangifonela wherever I am, ngiyakwazi ukubamba ucingo uma kungukuthi angikhona abantu or angikho endaweni eqele isixuku kakhulu yabo sikhulume. So sibheka namhlanje iphupho likaSiphamandla Wiseman. Uthi ke sawona pastor, mina ke bafoza iphuphe umngani wami engathi ke besithe ke sobana naye namhlanje yena ngokwephupho enginika Ugologo obuvo, wahleka wanginika lona ngathela ngaphuza ngisacela ungichazele mkhulu. So esingakusho la ngenxa yokuthi ngifuna sikuveze ukuthi utshwala ngangeke kwethu awusekho umehluko phakathi kotshwala besintu notshwala bogologo kangako, ngoba nogologo bayawusebenzisa abantu ekwenzeni into zesintu yabona, bayawusebenzisa ugologo abantu ukuyijabulisa. So njengabe utshwala besintu, utshwala besintu babuvele abantu beyijabulisa ngapho, kodwa babephinde futhi benze ngayo imisebenzi, benze amaladi, benze yonke lento leyo. So nalo besilungu ugologo, i-whisky even amawayini, abantu bayasebenzisa ukwenza amaladi, bekhulume namadlozi, bayasebenzisa ukuthi ukukhuluma namathongo, uma benza into zesongo sebeyasebenzisa utshwala yabona. Amadlozi amanje nemoya manje siyifundile nayo i-advance, yazazi ngoba yonke into ekumoya iyayazi, like imimoya imidala kunathi, so iyazazi lezi zinto izazi kudala lezi zinto. So kodwa kafushane asivele sithi ke thina uma uphupha utshwala noma ugologo, uphawu kafushane selichaza njengolusha umsebenzi wesintu, olusha impumelelo komunye nesikhathi sekhethelo sokwaneliseka nokunethezeka kanye nenjabulo. U-Ecclesiastes 9 chapter 9 verse 7 ithi, go and eat your food with gladness and drink your wine with a joyful heart, for God has already approved what you do. Asithi abantu bawudaka. Kanti okwesibili sithi thina uma uphupha utshwala noma ugologo, uphawu ngokwesintu ke vele olusho ukuthi kunesidingo sokuthi uphise wena noma ke uphuzise nje abadala ngoba sebomile, noma singathi thina okwesithathu uma uphupha utshwala noma ugologo, uphawu olusho ukuthi abadala balindele ukuthi wena ubenzele utshwala, singasho njalo yabona. So okwesine ke sesithi ke uma uphupha uphuza utshwala noma ugologo ethaveni, lolu phawu olungaba isexwayiso kuwo olusho ukuthi kumele uqaphele ungazakheli mhlawumbe amazinyo aphelelezi, noma ungazakheli ke izitha ngenxa ke yephutha noma nje ubudedengu bakho ngahlubenze. Ephesians chapter 5 verse 18 ithi, do not get drunk on wine which leads to debauchery, instead be filled with spirit. Kanti kwesihlanu singakubalula futhi ukuthi uma uphupha utshwala noma ugologo, uphawu olungabe lusho ukuthi empeleni usuku uzoba nesikhathi sokwaneliseka nenjabulo, kepha esizoba esifushane kakhulu yabona. Futhi uzoba nayo injabulo, uzoba nakwaneliseka, kodwa konke angeke last yabona. Ngoba nepapalaza ilast ingane zakwethu. So okwesi-6 esingakusho ukuthi uma uphuza ugologo nabangani bakho, lolu sewuphawu esingathatha njengolusho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele ungabi mhlawumbe isisulu senkohliso namanga, noma ke ukudeleleka ongagcina usobhekana nako ngenxa yamaphutha abo labo bantu labo. Ukuthi ngiyenzeka uyithole wena sebekukhohlisa noma sebekuqambela amanga, noma ke sebekudelela bona labo bantu laba noma abanye abantu uyabona. Okwesikhombisa, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha uphuza mhlawumbe utshwala noma ugologo, kube uphawu olusho ukuthi wena umuntu okhungethwe izinkinga
noma ke ongenzeka phela nezinkinga ezizokwehlula ukuthi uzilawule yabona. Kanti okwesi-8 singasho sithina uma uphuza futhi noma ke empeleni uphupha uthenga ke utshwala noma uthenga lo ugologo, uphawu singathatha njengomuntu usho ukuthi lindela intuthuko nempumelelo, kodwa ke engahlika kakhulu izitha futhi ikulethe mhlawumbe abantu abazokudlela nje umona yabona. Shuthi ngenzeka uma uphupha uthenga utshwala noma ugologo kusho ukuthi usuke uzothuthuka uphinde uphumelele empilweni, kodwa futhi lokho bese kukudonsela nabantu abaningi abazoba izitha abazokudlela mhlawumbe umona yabona. Okwesi-9 uma uphupha uphuziswa ke utshwala noma lowo ugologo, into efuna sithathe njengesho ukuthi kumele uqaphele abantu mhlawumbe abangase bakulibazise nje empilweni noma ugcine bakwenze ukhohlwe umsebenzi neqhaza lakho. Kusho ukuthi abantu kuzoba nabantu mhlawumbe abazo try to make you drift from your responsibility yabona, or from doing what you need to do yabo empilweni njengendoda njengomuntu wesifazane, ukuthi they will hinder you, bazokulibazisa bakuphazamise ugcine yabona. So Proverbs 31 verse 40, it is not for kings and Lemuel, it is not for kings to drink wine, not for rulers to crave beer, because it when they drink they forget their responsibility yabo. 10 singathi thina uma ugula bese uphupha uphuza utshwala noma lokho uphawu singathathi njengolubi, ngoba lungasho isifiso sukunaso sokuthola mhlawumbe usizo lungadambisa inhlungu ubhekene nazo, luphinde luqede mhlawumbe usizi noma lukwenze ukhohlwe ngosizi olukhungethe empilweni. Proverbs 31 verse 5 ithi lest they drink and forget, or let them drink and forget what has been decreed and deprive all their oppressed of their rights yabona. So enye ithi let them drink and forget their misery. So vele uma useyinkingeni uphupha uphuza kungenzeka uphawu usuku ukuthi hayi man wena uyazama uyathabalasa ufuna indlela tekuphuma noma tekubhekana nelisi yabona nolisizi lwakho nokunene. So asithi kafushane futhi khumbula ukuthi umuntu ekuphuzisa utshwala njoba umfowethu la wamphuzisa utshwala kungenzeka ukudla into esukiswa komunye umuntu kuyakhaphisana nedliso. Kwesisikhathi into engaphinde iqaphelise ukuthi uma uphupha la ubekunika lo utshwala ubuphuza kungenzeka uyadliswa ke ngephupho usetshenziswa futhi utshwala yabona. 2 noma sesiphethe futhi uma uphupha umuntu ekuphuzisa utshwala kunikeza utshwala kungenzeka vele uyisidakwa, kungenzeka vele uyaphuza, kungenzeka vele uyimpuzi, kungenzeka une-addiction yabona, kungenzeka uyabuthanda yebo. So siyabonga ke uNkulunkulu ekulona siyabonga. Siweni